Ka-matric ngase ngigula kakhulu. Yeah. Ka-matric ngase ngiphele isibhongo sale minyaka engiyichitha kanayo. Hayi ngaphasa fanya. Wathola. Shama symbol la phambili. Ama. O-F abathathu. Triple F. Triple F. Fade lo. Umona ke lo. Akusona islima njengawo. Awamama symbol ngiyawazi. Bamele. Oqala fast. Owesibili fortunate. Yeah. Owesithathu future. Well done. Yeah. Ubani wayidlala ngawotofa abathathu bamele lo. Ilabothisha babephasisa. Ngani uyazi babemele lo F abathathu? Bamemela ukuthini ke Monase Wow, ndini. umele ufair futhi again foko. Umona ngiyawazi. Befeyila lo doda esikoleni. Endlela befela ngayo othisha babengasawubhala ufele reporting lakhe. Base bemhlonipha bengawubhala ufele ngoba bemsaba. Babevele babhale ngezulu bathi sisenaye futhi lokho. Wena ke rubbish. Na-ke ngikhipha amahlazi akho. Nawe dodi wafeyila esikoleni. Baze bagcina othisha sebekusaba. Bese bengakubizi ngabafundi njengabo bonke. Bese bekubiza ngobafo. Bekuhlonipha ngababuza ngelinye ilanga. Ey'ngane zami ubani umakaJesu. Waphakamisa lo rubbish. Wathiwa yebo bafo lapha ekholeni. Wathi uMaria Kane manganjalo kuyenyiwa.